Kuyintokozo discriminate kuyithanda igama kuphasana ngesicelo ezobalekile isicelo ezokufanele ukulike nokusubscribe kule channel ukuyilandela nokunikela kule channel okungabalekile okufanele futhi ungakwenzi ukuthi ungusendele iWhatsApp nokuthi ungisendele SMS ngicela usebenzise le number yami elapha ekugcineni ukungifonela kuphela nakhona fona emini ngeke ngisalibamba ucinge ebusuku abantu bayathakatha ngisalibamba ngofuna ebusuku ngilibambe la ngisifuna ukusho la uRussell Dlamini 3254 sawona pastor ngicela ukubuza uma uphupha ke ezintsha usuke uchaza likhuluma ngezicathulo noma engazange bhalela kodwa ke ubebuza ku-video ekhona la ku YouTube yezicathulo usuke nako esingakusho 1 uma uphupha izicathulo ezintsha sithanda njengoPaul hluma uyibona lungasho inhlanhla nesibusiso lungasho nohambo lwempilo noma uhambo likamoya noma uhambo nje lwempumelelo oluzofika kuwe futhi uzoluthatha noma ufanele uluthathe. 2 futhi yenzeka ubuphupha izicathulo ezintsha sithanda njengophawu oluhle uma uzibona lungasho ukuthi ungasuthola umlingano omusha omuhle futhi omnene omthandayo. 3 yenzeka futhi uma uphupha izicathulo ezintsha sithanda njengophawu oluhle uma uyibona olushulindele ukuvela kohambo olubalekile ongase uluthathe isikhathi esiseduze sizofika kuwe. 4 yenzeka futhi uma uphupha la izicathulo ezintsha sithele njengophawu oluhluma uzigqoka ke manje ngenze ukuba uyasifaka lusho ukulungela ukuthatha uhambo olokulindile futhi olubalekile kakhulu ongenzeka uhambo likaNkulunkulu lwevangeli noma uhambo lwempilo. Izenzo 12:8 ingelosi yathi kuyaqoka ufake izicathulo zakho wenze njalo yathi kuye ke yembathe ingubo yakho ungilandele waphuma wayilandela wayengazi ukuthi ke kuyiqiniso kwenziwa ingelosi kodwa ke wayithubona kumbono. 5 yenzeka futhi ukubhala izicathulo ezintsha sithanda njengophawu oluhle uma uzigqoka olungabe lusho ukuthatha isinqumo sokungena ebudlelwaneni nomunye umuntu. 6 yenzeka futhi uma ubhala izicathulo ezintsha sithanda njengophawu oluhle uma uzigqokile olusho ukuvikeleka noma ke lingasho ke inqubekela phambili lokuthuthuka noma ukuthi uzophumelela. NgokaMarko 6:9 kepha bafake izicathulo bangembathi kodwa amabhantshi amabili. 7 kuyenzeka futhi uma uphupha izicathulo ezintsha sithele njengophawu lubi uma zikubamba olusho inkinga nezinkathazo nomunye umuntu ikakhulukazi mhlawumbe othandweni. 8 yenzeka futhi uma uphupha izicathulo sithele njengophawu hluma uzinika omunye umuntu lusho uthando nokuthi mhlawumbe usukuzozibophezela futhi uzokwenza isivumelwano nomunye umuntu. Vice versa ngenzeka kube uwo unika noma umunye unika wena izicathulo futhi sengasho lona nje ewuthando lokuthi lo muntu uzozibophezela kuwe noma kunesivumelwano zosenza nawe. uRuth 4:7 lokhu kwakunje ngokuhlenga ngokwenana indulo. uRuth 4:7 lokhu kwakunje ngokuhlenga nokwenana indulo kwenzela ukuba ke kuqiniswe izindaba zonke uma umuntu wakhumula isicathulo sakhe wasinika umakhelwane wakhe lokhu kwakungubufakazi kwaIsrayeli. Number 9 uma uphupha futhi izicathulo ezintsha sithanda njengophawu olubi komazi enkulu lokho lusho ukuthi ke angeke mhlawumbe uhlale futhi uzinze emkhakheni wakho. 10 futhi kuyenzeka uma uphupha izicathulo ezintsha kube uphawu olubi kwesinye isikhathi umazi enkulu olungabe lusho nje ukuthi uzophuma ebudlelwaneni nomuntu wakho ngenxa ke yakhe lo muntu loyo kusho ukuthi kuyenzeka lobudlelwano okubona angeke kusahlaleka. Lama 11 futhi kuyenzeka uma uphupha izicathulo ezintsha sithanda njengophawu oluhle empeleni singithanda njengophawu olubi kwabanye umazini ngoba bona bakuthatha njengesifo nokhanjelwa yicuthwane ezizofika ngenxa yesifo emndenini noma ke endaweni. 12 yenzeka futhi uma uba la izicathulo ezintsha kube uphawu olubi uma uzikhumula lusho ukuphonsa ithawula lusho ukudela utho olubalekile
lusho nokwala noma ukulahla omunye umuntu ngenxa yey'nkinga zakhe. U-Isaya 9:5, ngokuba-ke zonke iy'cathulo ezifakiweyo esiyalwini sokulwa nezingubo ezigenqwe egazini ziyakuba ngezokushiswa zidliwe umlilo. 14, futhi-ke uma uphupha izicathulo sithathe njengophawu luhle kwesinye isikhathi uma uzikhumula lusho ukulahla izono, lusho ukuzila noma lisho ukulila. Kwabanye lingasho ukulahla izono, kwabanye ngasho ukulila lo muntu asuke nako, noma-ke ukuzila, noma-ke lo muntu suke ezobamba isizilo esikhulu. U-Isaya 20:2, ngaleso sikhathi uJehova wakhuluma ngesandla sika-Isaya indodana ka-Amosi wathi-ke, hamba uthukulule indwangu yamasaka okhalweni lakho, ukhumule izicathulo zakho ezinyaweni zakho, wenze njalo hamba. Ze akasifakanga izicathulo. uJehova athi-ke, njengalokhu inceku yami Isaya isihambe nje ze ingafakile nesicathulo iminyaka 3.